Igama kuPastor Ningi, i-channel kuyi-New Flick. Siyabonga, qhubeka usubscribe, qhubeka ulike. Unganikela kwi-channel uma ufuna ukunikela, uma unamandla okunikela, uma inhliziyo ivuma ukuthi unikele. Ungaba imember ye-channel. Uma uyimember ye-channel kunemali engango-R9 namaninikinikani oyayo uyikhokhe wena ngokuzithandela, ngokufisa ubona i-channel ithuthuka, ngokukhombisa appreciation yesikhathi esikunikeza sona sikhuluma nawe sichazela amaphupho. Inamba yami kuphoqelekile ukuthi uyisebenze kuphela ukungifonela, ungangi-WhatsApp, ungangisendela SMS. Futhi ngifonele from 9 ekseni kuya ku5 ntambama. Ngesonto noma ungangifonela, ngisuke ngisesontweni akunenkinga. Sibheka la iphupho lendlu, ikamelo lokulala. Obekubuze lapho Americo Angelo Marengula ethe yena ucela ubuza ukuthi uma uphupha ikamelo lakho lishintshile laba lihle ngabe kuchazana, simphendulile. Kodwa ke sabe sithi le ngoba ivili bizoba yinde asiphinde si-add ukuthi uma uphupha ikamelo lakho kuwuphawu lobumali ngenalutho, lusho ubuze nje bempilo, lisho umuzwa ngedwa komunye, lungasho nobudlelwano bakho ukuthi abuhlasemlwe futhi bugcwele mhlawumbe isithukuthezi, yabona. Kungenzeka futhi uphuphela ikamelo lakho kube uphawu lobumali ngenalutho. Ile ngakhomba ukuswela, ukholo noma ukuntula izwi likaNkulunkulu nokungagcwaliswa ngomoya ongcwele kwakho. NgokukaMathewu 12:43, nxa umoya ongcolileyo esephumile kumuntu uyadabula izindawo ezingenamanzi efuna ukuphumula engakufumani. 44 khona uthi ke ngiza kubuyela endlini yami engaphuma kuyo esefikile ayifumane ize ishaneliwe ihlotshisiwe, yabo la kukhulunywa ngomuntu. 3 kuyenzeka futhi umphupho ikamelo lakho ube uphawu lobumali ngenalutho, lusho ukuthi ungenzeka umuntu usufulathele uNkulunkulu wena ngenxa yentukuthelo yakho. NgokukaMathewu 23:38 bekani indlenu isisala nani. Kanti Isaiah 5:9 uJehova sebakuthi wathi ezindlebeni zami impela izindlu eziningi ziyakuba incithakalo nezinkulu nezinhle zingabi namuntu ohlala kuzo. 4 kuyenzeka futhi uma ikamelo kube uphawu lobuma lingenalutho olungakhomba kokuwe ukufulathela nokudela nokukhishwa inyumbazane abanye abantu. Shutho omunye angavela athi wena ngumgodo onganukwanjwa. Izenzo 1:20 ngokuba kulotshiwe encwadini yamaHubo ukuthi umuzi wakhe mawube yihlane kungabikho ohlala kuwo nokuthi isikhundla sakhe asithathwe ngomunye. Kanti amaHubo 69:25 umuzi wabo mawuchitheke mangabikho ohlala ematendeni abo, yabona. Number 5 kuyenzeka futhi uthola ukuthi uma uphupha ikamelo lakho kube uphawu lobumali ngenalutho olusho ukuthi kungenzeka usele idengwane wena ngenxa yokufulathelwa izidalo zakho. Uthi uma indlu yakho i-empty ungabe ukhomba lokufulathelwa lezi idalwa, yabona. Siyabonga kakhulu besibheka la ukungabi nalutho kwendlu, indle empty, an empty house, an empty room, yabona. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akakulonde akakubusise. Usubscribe, ulike bese uyaqinisekisa ukuthi inamba yami uyangifonela kuphela ngayo. Ungangifoneli ngeWhatsApp, ungangisendela SMS. Kodwa if ungaphandle waseNingizimu Afrika uvumelekile ukuthi ungangi-WhatsApp ungifonela. I mean ungangifonela nge-WhatsApp call, but nakhona ngitshele text ecala ukuthi ngizokufonela, yabona. Siyabonga. Kuleka kuyo Jesu, siweni phansi namaduleko.